Njengokuthiwa kwazalwane, ngiyababingelela abazalwane, ngiyaphila. Njengokuthunywa osukwini lanamhlanje kuthiwe ngizovula amazwi. Ngiyabonga ithuba. Amazwi esiwathola namhlanje siwathola kwabaseFilipi 3:7 athi, kanti-ke lokho okwakuyinzuzo kimi ngakushaya indiva ngenxa yeKristu. Yebo, impela konke ngikushaya indiva ngobukhulu bokumazi uKristu Jesu iNkosi. Engilahlekelwe yikho konke ngenxa yakhe, ngikushaya izibi ukuze ngizuze uKristu. Bazalwane, iyakhuluma incwadi ithi bese kuba khona elinye izwi elingibusayo-ke bazalwane ngokaJakobe 1:26. Ngokuba njengalokhu umzimba ngaphandle komoya ufile, kanjalo nokukholwa ngaphandle komsebenzi kufile. Amen bazalwane. Amen bazalwane kusenendizweni. Kumnandi ukukholwa, kumnandi ukuba kuNkulunkulu. Namhlanje siyakhunjuzwa sisizanele ukuba kube nezinto ivikele njalo uNkulunkulu ophilayo. Bazalwane, ngazi ukuthi uNkulunkulu angaba nani, anigcine, anilonde, anenzele umusa ngey'khathi zonke. Kumnandi endizeni babundaba, uNkulunkulu asigcinele wena mholi. Engazi ukuthi indiza ingakhula bazalwane njengoba ikhula. Engazi ukuthi indiza ingaba yilento eyiyo. Sanibonani ithandwa zami, sanibonani ithandwa zamaZulu. Ekuseni endizeni bakithi abamnandi amazwi. Asizishayeni indiva ezasezweni. Yilezi zasemhlabeni lokufuna sishaye indiva ezenyama. Nkulunkulu wami, Nkosi yami, yazi uNkulunkulu akangenelele bakithi. Siyabonga kakhulu, amazwi amnandi kangaka. Noma kudala nangigcine yangihlupha nalesi. We glorify your holy name. Uthanda usimakade uyazidela, uthabatha isiphambano, uchinge phambili. Haleluya, haleluya. Ekuseni endizeni lithi izwi lenkosi namhlanje liyangithinta, lithi konke bengikuthanda kuyakushaya indiva ngenxa yobukhulu bevangeli. Hhayi, ake ngikhulume ngevangeli. Umuntu abanjeli ivangeli limbamba ngisakhuluma, limbamba hamba endleleni ngenxa yobukhulu bevangeli. Utshentshe uzuthe. Haleluya. Haleluya. Ekuseni lithi izwi lenkosi encwadini kaJakobosi wokuthoma ivesi laka-26. Haleluya, haleluya. Uthi ezweni lithi uthando lumnene liyabekezela, lisifunele kwaba linamaquku. Yeyi bantwana basendizeni, lithi izwi lenkosi namhlanje udadewethu uthi kunako konke ngathi singathandana sihloniphane. Yeyi inkonzo yokuthandana, Angibingelele endizeni. Kwathi angithi bazalwane endizeni ukuba besizoqala namhlanje, ukuba besizoqala manje ukuqonda ukuthi amandla ethu aphelile, ukuhlakanipha kwethu kuphelile, nokuqonda kwethu. Besizoqala sazi ukuthi kunezinto kufanele sizishaye indiva, sizithanda, ngoba uthatha konke nginoJesu, wonke kuyindiva nje. Awuyeke ubuhle bokumazi umsindisiwe.
siwethu lo yebo thando lwakhe lumi izolona namhlanje nje awuyethando lwakhe lumi izolona namhlanje nje. Hayi siyabonga bazalwane endizeni kwazi kwamnandi namhlanje. Ngiyabonga yo.